Regarding udaba le campaign kaDikhona eyavalwa ngomhla ka-3 kuMarch. I don't like actually explaining myself on social media ngoba leyo nto leyo isuyikhombisa ukuthi weak kahle kahle, but since this has been brought to my attention, I'm left with no option except like explaining myself or my side la ku social media ukuthi what has been happening recently and what was the mission and the vision behind all of this. But silala pesikhona ngingathande nginjalo ukuyichaza noma ukuchaza ezinye zezinto. Kunabantu abasuka bebuza genuinely ngoba babekwenze othandweni noma abanye besuka from my side, and uthe omunye kade ngithi no okunye ngizochaza ngazi wathi angikwazi ukusho kanjalo on social media because kunezinto eziningi ezibalekile ezinye eyisazodinga umphakathi mangabe sindawonye ngoba awuhluleki, ezinye isazodinga